Nah, Asambe, Memele in the building. Jonas. Ay, Mubano fundi tembe jengo Jonas. Are you Jonas? Ay, Tologo tu baba ku Jonas. ay, oh Jonas. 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 Sebafethule amazwi uJonas. Ngisho uGomora the polygamist ithanda abafazi kakhulu leyandoda uzibiza ngendoda yesithembu uJonas uphethe ikhampani ugcwele lemali uphethe abafazi yonke indawo nakutshela mayimfuna uzomthola ngenkani kanjalo uyachama phela ubaba uGomora uphethe imoto ngisho top notch uphethe abantwana abaningi kuyawubuja bukhona umezi uhleli uzondile bamthathela icrush ngoJ kanjalo wavele wazonda waphelelwa umoya kade ethanda lengane kakhulu kodwa yamphoxa yalala noJo kanti lego Noria kwakhala uMathipa kwakhala uJoyce phela kuthethwa nge-STI kwaqala kanjani asibuyele emuva kwakunguJelo Joyce wethu kwavele kwashuba kuvela uMathipa nanguJonas esibonela umfazi wavele wamshaya wamnika amawele kwamangala umndeni usithi yawufa le ndaba ikapheli lalela ngutshele. Ay. Ay, Jonas. Ay, asazi shemu. Tologo tu baba ku Jonas. Ay, oh Jonas. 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 After uMathipa kwavela uEsi kanti vele ushatele uJo indaba enkulu yikuthi balengane webhuti uJo ngithi saluti ngomsombuluko uphethe uJoyce ngolwesibili uphethe uEsi ngolwesithathu uphethe uMathipa ngolwesine uphethe uLindani abantwana baningi umndeni uyanda family futhi phenduka ifilimu gcwala ngoJo ubaba uGomora useyiselebhu ngenxa yabantwana kuyamshisela indaba ziningi kodwa mawumbheka akalandaba washaya uMathipa washaya uJoyce what if mina ngizala nguJo what if wena uzala nguJo asazi phela ubaqedile konke the polygamist uphethe abafazi la ku4 ofazi sefuna ukuphinda. Tologo tu baba ku Jonas. Ay, oh Jonas. Tologo tu baba ku Jonas. Ay, oh Jonas. Tologo tu baba ku Jonas. Ay, oh Jonas.